Kuyintokozo khuluma nawe, uNkulunkulu akakulonde kubusisa. Sicela inamba isenze kuphela kusona 9 kusenza 5 ntambama kuphela. Ngama-Sunday noma ungangafona ngoba isinye singisuke ngisesontweni. Sibhekela udaba olukaNomsa Mloyi. Nomsa Mloyi ithi siyabonga pastor. Uphupha imbuzi elezimpondo ekuhlaba. Shuthi imbuzi iyamhlaba lo muntu. So number 1 ngokwesintu shuthi imbuzi iyaba yithongo, iyavela futhi ey'ntweni zedlozi, iyavela ey'ntweni zethongo, ey'ntweni zesintu, yabona. So number 1 ngokwesintu uma uphupha la imbuzi sesikuthathe njengophawu obika uma ikuhlaba, ngoba lokho sekuyavezwa ukuthi kungenzeka umuntu obhekene nolaka, yabona, nokuthethiswa isidalwa sakho ngoba singeneme ngawe. Kungenzeka kukhona ongakwenzi kahle, kukhona okuphambanisayo wena, yabona. Kusho ukuthi kukhona uphambana nomsamo, noma into ephambana nomsamo oyenzayo, noma uma umuntu ukamoya kufanele ulandele ubizo, uma lokubalekela ubizo ingavela futhi phakathi nalolu, yabo likhoma ukuthi ubalekela ubizo manje lesi sidalo sesiza ke manje sakuthethisa. Number 2 futhi ke la ngokujwayelekile uma uphupha imbuzi ngaba uphawu luphi uma ikuhlaba, ngoba lingabe lukhomba ukuthi empeleni ngenzeka isidalwa siphenduliwe ukuze sikujikele wena, simelane nawe, sisondele kuwe kabi, yabona. Shuthi ngenzeka mhlawumbe uma isidalwa sakho sesiphenduliwe sesingasahlambulukile bese sesibona lembuzi sikuhlaba ke manje. Number 3 futhi ke la kwesinye isikhathi umpho futhi imbuzi kungaba uphawu uma ikuhlaba, ngoba lungakhomba ukuthi kunomuntu ononya, onamaqhubu nenzondo noma kanye nochuku nje ozokuvukela aphinde azame ke nokukukhaphela kungekudala. Futhi ukhona umuntu ongahle akulwise, noma umuntu ongahle azame ukukulimaza, ongase eveze ingxabano noma into okuthela yakhe kuwe, yabona, ngenxa ukuthi imbuzi ngaba uphawu lomuntu futhi. So mekuhlaba qaphela ke khona umuntu ozongazwani nawe noma ozokuvukela noma ozokujikela. NgokaMateyu 25:32 kuza kuthelwa phambi kwayo izizwe zonke, ibahlukanise abanye kwabanye njengomelusi ehlukanisa izimvu nezimbuzi. Imise izimvu ngakwesokunene sayo, kepha izimbuzi ngasokokhohlo. So uHezekiel 34:17 nina-ke zimvu zami, isho kanje inkosi nje ukuthi-ke bheka ngiyakunahlulela phakathi ngiyakwahlulela phakathi kwezimvu nezimpongo, phakathi kwezimvu nemvu naphakathi kwezimpongo. So biblically imvu imelela abantu abalungile, abantu abamnene. Biblically imbuzi imelela abantu abangamahlongandlebe, abantu abanenkani, abantu abangamaphekula, abantu abanodlame njalo njalo, abantu abangenzi ukulunga, abantu abangenzi okungcwele. Siyabonga, be blessed.